uNkulunkulu akakulonda uphile futhi uphumelele Pastor Soningi. Siyacela ukuthi inambisise ngoba imember ngobenikela kusawunayinga kuphela kuphela Monday to Friday awungathaphi unombukeli la ukuthi ngokuphupha uphupheke phakela usazwayo kudlo shini bevakashela usazwayo yini usazwayo celebrate someone is well known, someone is famous, so uphupheke emphakela ukudla. It can be a singer, a president, it can be anyone as long as umuntu who is more famous. So nake singakusho ube emphakela ukudla belungisa kumphakela ukudla so nabo kwenje ngokwesintu uma kwenze kuphupha usazwayo upha oluthathwa ke njengoluhlu uma umphakela ukudla ngoba lokushika empeleni ngenzela ukhonjisa ukuthi ke kunesidalwa esidinga ukuthi ke usenzele iladi noma isimayo noma isithebe kuze ngakuthi uyibeka ngayiphindlela iladi isimayo isithebe into eyodwa kodwa into esikuqondene nani nezidalwa. 2 kuyenzeka uma uphupha noma ke komunye number 2 uma uphupha usazwayo upha oluhlu uma umphakela ukudla oluhlu kuyenzeka ukhonjiswa kade ke uvakashelwe isidalwa esikhulu noma ke ngalivakashela isidalwa esikhulu sobukhosi esikwembethe nesidinga usenzele wena iladi noma ke isimayo noma isithebe. So omunye umuntu uma ukuthi uhamba nesidalwa lesamakhosi noma isidalwa sobukhosi uyababona usazwayo so ngababona baphakele kukhoma ukuthi lesi sidalwa sidinga ukuthi wena wenze okuthile. Okay. 3 bese isikhathi uma uphupha usazwayo upha oluhlu uma umphakela ukudla ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi ke lamukelwe iladi noma isimayo okanye isithebe uma kungukuthi kade usanda kwenza umsebenzi ngoba omunye umuntu angaphupha ephakela usazwayo engaphupha ephakela celebrate engaphupha ephakela umuntu owazwa kakhulu umuntu odumile kanti vele ezinsukwini ezendlule noma emavikini endlule noma enyangeni ezendlule kade enze iladi kade enze isimayo kade enze isithebe esibhekise kumathongo esibhekise idalweni esibhekise emadlozini. Number 4 kodwa ke yenzeka uma uphupha usazwayo kwabanye kuba upha olube uma umphakela ukudla lokho sekukhomba ngenzeka ukhonjiswa kunesilwane esidla ubunhlanhla bengcebo nemali oyifumbethe wena esicashe ngesithunzi sikasazwayo. Abanye abathakathi bayakwazi ukuthi ebeyicashele ukuthi zingajampisi ukuthi hayi wena njengoba lo muntu umphakela ukudla lokumnikeza ukudla kukhomba lokuhamba kwalobunhlanhla kuwe yabo especially ifuzo phakela losazwayo usale wena ungenakho ukudla ngemuva ngesikhathi umnika mhlawumbe umnika your last portion of food yabona wena usalungena lutho lokusebubike kodwa uma umcaphulela kokuningi siyabona.